ukwenza i-DNA test phakathi kwami nobhuti wami. Ngisimona sizalo baba oyedwa yini. Sidinga incwadi yabazali bakho, ekabhuti wakho nesample kababa wakho ye-DNA. Me, iyona yonke le imali yababa wakho. Sokhathi ukuthi vele ngikhumbuze phela ukuthi mina ngizalo uGumede mina ingakho futhi ngithole nemali encane. Mama, ukhuze lengane yakho le. Athi siyakuphuma esandleni manje. Ubhuti wami kulesi simo akusona. Ugcwele inkalakasi ukuthi ubhakagadwe umuntu waphuza amaphilisi akhe lutho nje lutho. Mbuka lo muntu. Makobo vula wezulu. Asimshaye. Into ebalulekile ukuthi lo mfana akazange abulale umuntu kuyona yonke lento. Yashona ilanga mfana sami. Wena uzolimala. Sabeni uzolimala. Angeke kuze kulunge kanje. Akwenziwa kanje ikhabazela. Inqubo yomsebenzi sibisi. Kodwa lo mfana unamacala amancane kabi Khabazela, lento isangakhulumeka. Ngiyaxolisa mfo, angeke ngikwazi ukukusiza. Hey, lungile. Okhabazela into ebhedayo nje. Iba ibhedela nje okhabazela. Uthi ngeke baze bakwazi ukukhulula usabelo. Awu. Ulaliza. Mphendule sona sami. Sawubona Laliza. Sawubona Thembi. Ngiyathemba ukuthi ubungakakhohlwa nge-invoice yami. Ayi lutho angikhohliwe bengisazama ukwenza icebo. Kuyangijabulisa ukuzwa lokho. Phela ngikwenza i-pro bono work mina Thembi. Uma ukuthi ufuna ukuthi ngisize ubhuti wakho, ngizodinga ukuthi ungikhokhele. Uthini? Lalitha usakazi ukwazi ukusiza ukuthi sikhiphe usabelo. Uma ukuthi asikhokhele kumele siqale sikhokhe kuqala. Solo. Ngishiseleni impepho malume ngiyosebenza. Yeah. Ngikhipheni nenyanya malume ngiyosebenza. Amalanga awafani, amalanga awafani. Angeke siyekuzama siyophumelela kusasa. Amalanga awafani, amalanga awafani. Angeke siyekuzama siyophumelela kusasa. Siyophumelela kusasa. Amalanga awafani. Sandile, ngane? Uyangibuza ukuthi ungangena ubusuphakathi vele. Ah. Za. Ngicela sikhulume mfethu. Yazi asingiphume kuleli room ngazithiwa vele nalo kulona lami. Eh mfethu, ile nto ngizama ebengifuna ukukhuluma nawe ngayo. Zandile, ini. Lento ade ngisho futhi ngiyaxolisa bengingaqondile. And ngila ngizokunikeza isikhwama sakho. Ngikunikile nje imali yakho ngithi uyayifuna. Nathi imali yakho. Ngiyayifuna imali Zandile kodwa ngiyifuni kanjena. Ngiyaxolisa. And now uyangibona futhi ukuthi kulezi zinto ngibhizi ngine stress ngiyacalculate izinto engahlangani. No, wena ngibekele kwacaca ukuthi le mali le kahle kahle ngideserve ngithi ithatheke sisi. Ngiyasho nje futhi Zandile ukuthi ngiyaxolisa. Eyakho le mali noma kuthiwa mina ngiyayifuna imali kodwa hayi kanjena. Wena Anele mfethu ngoba nakusekhona imali nje usubona ukuthi khona izinto engahambi kahle, ubona ukuthi khona into eyirongi. Awukahle mfethu Anele, iyakuhlanyisa imali wena. Hawu, uyakhumbula ukuthi mina kathi kwenzakalani kathi ngiyofuna ubaba? Angithi uyakhumbula ukuthi kwakwenzakalani? Ngayihetha mina, ngaxoba wonke lo mndeni lo. Manje nawe ufuna ukuphinda leyo nto futhi? Awukahle Amen, come on. At least mina ngiyazi ukuthi ngiyakubekezelela ubuhlungu. Ngani nawe nawo kwakubekezelela kwakho ubuhlungu ngesikhathi wamthola baba wakho. Ngiyaxolisa. Lalela ngikutsheleke. Yabo wena, ungasho ukuthi ngitshela ngeso. Yabo le nto oyenzayo kuyokusiza ukuthi uyiyeke. Ngoba ezinye izinto zirathi ukuthi uyishiye ilenga. Ezinye izinto Zandile ayilungi if uyishiya ilenga. Wele. Nkosi yami. Sam siboshwa. Siyadlala la. Ngiyaxolisa kabuhlungu. Sanibona. Lalitha, ukuhambe kanjani enkantolo namhlanje? Banqabile ukunezwa uSabelo ushwele. Awu, Lalitha uqonda uthini ukuthi banqabile ukumnika ushwele ingani wena uthena bathi khuluma. Ngiyazi Thembi ukuthi uSabelo unamanye amacala ngaphandle kwalawa Thembi. Ngakho bathe mabebuka lonke leli cala babona ukuthi abafuna ukuthatha ama chance. Hayi kodwa Lalitha umsangano lo benza uSabelo ngathi sigeleke esidala ebengasona. Ngiyacabanga ukuthi imanje nje izama ukwenza isibonelo ngoSabelo. Kodwa ikhona into esisangayenza ngithi. Hayi ngeke phela Thembi, udlamuka ukhona. Kufanele ngihambe ngothatha umuthi othi thi. Ehhe, ngalelo langa ke imantshove silali lalithi nje zwi iphuma uSabelo. Gogo, gogo. Kodwa Lalitha mhlambe mangase sibatshele isimo saSabelo ukuthi ubuyakhohlwe nje mbijana mhlambe imantshi izomzwela masimnika ke ubheli. Ehhe Lalitha uqinisile ushukela mhlawumbe masingase siye kudokotela sifike sicela incwadi eshoyo ukuthi ubhuti wami ngempela ngempela uphazamisekile ekhanda mhlawumbe izosisiza. Ngiyayibona indlela engicabanga ngayo kodwa nizovele nenze yonke into ukuthi ibe wesa. Kuzobe kufana nokuthi uSabelo uyavuma ukuthi akekho engqondweni ukuthi amelane necala. Kodwa bazomkhipha nje angithi? Angeke baze bamkhiphe. Kona lokho bazomfaka esibhedlela seyinhlanya. Manje Lalitha senze njani mase unje? Uyazi bakwethu mina la bengicabanga ukuthi sivele sikhulume nommangali. Avele alisulelwe lecala. Sizame kanjalo ngoba manje ayangiphilela amathemba. Ayisekho enye indlela. Ha, my friend. How are you? I'm fine, my friend. No brother today. No, he's got namaz today. Oh, my friend, I need help. Open, my friend. No delete, nothing. Open? Open. No delete. Nothing, my friend. Ah, kunzima langa katikilani wasenquthu. Ha? Oh, ya wena. Wena futhi. Kanti wena ufaneni ngempela. Hayi ukubona kwakho lokho. Ukwazi kwakho. Njengoba wena umatasatasa uhamba untshontshana nezwe lonke leli. Mama ngobani wena manguwaqamba uzowakholwe wena mangakho. Lalela ngikutshele. Yabona njengoba umatasatasa uhambe weba. Yeah. Ontanga bakho bayayithuthukisa. Uyangizwa? Engikutshele ngoSithabile. Umzukulu wami. Uyahamba uyaphesheya uzobe ndiza mntakwethu endiza ngebhanoyi angithi uyosebenza phela emkhunjini yomntakabani. Hayi ngiyambongela kuSithabile ukuthi yize phela bekhuliswa yinto nje enjengawe ukwazile ukuphokophela phambili wayofuna impumelelo uwakushiya wena njengoba usiselela nathi nje. Ntombi. Ukahle nje. Sorry. Hayi mnganami. Impilo yami njengamanje mabheketwana ke. Ngibuthwa phansi nezibi manje kuphi? Khuluma nami kwenze njani? Yazi bengithi Sara imali egarage izongisiza nje. Ngikwazi ukuphefumula. Kodwa nje ubona mnganami naye ukuthi hayi akuhlangani ibalo nje ayihlangani la. A. Hayi film mntanami. Imovie phela le. Uyazi horror movie. Ngisabathe. Yabo nje bangihlela ngisabathe ngithi ngifuna ukukhokhela la. Kuvuleka la. Fibo. Ngithi ngiphesha la. Kuvuleka le. Hayi mntanami. Kubi. Kubi. Ungitshela kahle ntombi ukuthi uphila kanjani notalatiyo nje. Utalatiya phela lolo. Ngiphilaphi Sara? Ngoba le mali kaGumede sivile yaphenduka isiqalekiso nje empilweni yami. Yazi mnganami uyangazi mina bengiyi-right nje ngingedwa ngiyibhadanisela. Ih, kodwa mnganami ke kufuneka uzame ukuthi ukwehlisa izinga lempilo. Izinga lehle kanjani? Yebo nje le moto uhamba ngayo ukuthi ukuyishintshe mnganami uhambe ngemoto encane. Umuzi ushintshe ukuba umuzana nje okwazi ukuna-accommodate nonke nabantwana. Abantwana ke ngisayikhuluma indaba yabo. Phela isikole imali yasekudla la. Abahambe bayofunda elokishini abantwana. Ayibo, Sara, mina ngihleke kuleli lokishi leli. iClermont. Uthi untombi owusonhlala kahle kade ephila kahle. Usewile. Ngihleke abantu mina ukuthi ngiwile. Angeke mnganami kuwena ke. Angeke, angeke. Ufuna ukugwiliza wena. Amanzi angene emakhaleni angene endlebeni ugcwala isisu uhlekwa abantu lapha ezokuhleka khona ngempela ke. Noma ufuna ukuswima. Uzosimama intombi. Ayisuka. Uhleze womile. Awukahle wena phela awukahle phela mfethu. Wena nje kancane ubhi ngaso sonke isikhathi. Izinjani manje? Hayi hayi hayi. Ba, umhlobo la. Iphi phone? Phone. Phone ibenze njani? Angisilima wena. Ngiyazi ukuthi ifoni ngasabela ithathwe yini. Braben no petrol okuganga umthetho wakho. Udrive ibanga elide kangaka uzosola. Lalelani. Angisilima nina. Sisa umoya phela Braben. Sokhuluma. Khulumani manje. Okay, ikhona ifoni. Kodwa ngikusize nawe. Leya phone ilokhiwe ndidinga yena usabela usayi unlock. Nenza into enzima kangaka for nothing. Besingazi phela nathi. Hawu, lalelani-ke. Leya foni inemali yami. Eningi imali. Ngiyadinga ukuthi nenze iplani ukuthi niyivule niyazi. Uzoba njani? Hayi themba thina. Ngajabula ukubona. Ngize masinya. NoJunior ke naye ubefuna ukuza kodwa abayivumeli ingane kule ndawo. Njani kodwa mfana wami? Lokho ebuzile ngawe. Yabona nje kuthangi wakhala waze walala. Uyakukhumbula. Yabona nje yabona nje into enzalayo. Qina. Kuzolunga. Fanele uthole indlela yokuthi uphume kule ndawo ukuze sizoba umndeni. Umndeni? Wena ngumndeni okhuluma ngawo Xoli. Akusibisi. Uthembe nokugumede wena mndeni lo ngitshela ngawo wena njengamanje. Sabele ba umndeni wakho. Igazi. Abawona Xoli abawona umndeni wami. Abangiboni mina ekhaya. Bazenzela lapha kumina. Qambela mama mina. Sisowengane Xoli ingane mina engimdala ngingane mina. Indaba angakwazi ukungibona nje. Kulungile ke baba. Asiphume kubona. Kodwa ngizodinga ukuthi ngisize ngayo. eThekwini. Indawo lapho ekuthiwa iseClermont ubuye. Ngithola umama Xoli. Ngithola umama. Nje ngiyamdinga yena umuntu ozokwazi ukuthi angikhiphe kule nto. Dinga umama. Ngiyacela. Anginayo imali. Sizonto ngiyamxola noma ngingamali nami. Umntana naye isilimele bengimsala ngisho ukusebenza. U350 lo esivamise ukuhola. Mhlawumbe ungasisiza kule nkinga esibhekene nayo. Oh, u350. Uzoyikhaya endlini yami. Angiyazi ukuthi liye ikhadi kodwa ufundile lapha endlini yami uzolithola ikhadi likhona. Khuleka, khuleka. Ngizohamba ngiyolibheka. Iphini ke yona ithini? Bede kajona, Makukhona imali ekhona ekhadini, ngizoyisebenzisa ukuze ngizokwazi ukukusiza ukuthi uphume kule ndawo. Yabo. Thola umama. Bambela sithando sami. Yazi ngicabanga ukuthi kumele uthi uyophumula mbejana. Sinobaba sohamba la sobheka ubhutphondo. Hayi ngeke shukela nami ngifuna umuzwa uthini la baba. Phela iwele lami lesikhuluma ngalo la ngathi uyakhohlwa lokho. Wena kulungile. Mhlawumbe umthathe ecele empunzini. Hambe nawo umakoti. Kungenzeka ukuthi ithambe nenhliziyo kaPhondo mangabe kwenye iwele likaSabelo. Oh, kancane nje hlase ngixolisa. Hallo. Hello, ngabe ngikhuluma no Mr. Cele Mpunzini? Uyani uCele Mpunzini la ngakusiza? Sir, ngikhuluma nawe ngendaba yomsebenzi obu-applyele emasontweni amathathu adlule. Siyakubongela, utholile umsebenzi. Hawu, sisi wami, ngutholile umsebenzi? Imininingwane ephelele uzoyithola kwi-email. Oh, lati sisi wami, ngiyabonga, ngiyabonga kakhulu. Yebo, ngishwele baba. Hawu, bavumile hlasi sithando sami. Thola umsebenzi. Thola umsebenzi. Hawu, Yabona mafuna sithenge iy'ngodo-ke manje silungisa kahle isibaya. Sijove isitha Konke. Konke hlasi bovonga. Bovonga. Hamba usebenza imali-ke mfana. Ubuye la uze ekhaya. Angifuni imali izosala emazi. Shukela bona usabela umoshe kanjani soqala sithini sikhuluma nobaba Pondo sothini? Ngizokhuluma naye ungakhulumi mina. Ubaba Pondo ufuna nje ukukhuluma amadoda kuphela. Asamsekele. Sisawubona baba. Sisawone unkosikazi wami lo uThembisile. Mama sikuthi baba kancane nje. Sacela nje ukukhuluma. Usefundani ke la? Baba size ngokuyithoba nje nokukhulu ukuhlonipha la besizocela la ubaba ukuthi asule icala leli alithwesa uSabelo. Usule icala? Yebo. Kodwa yibona ukuthi udakiwe mfana. Awu. Hayi baba phela uwazisa azosabela akaphilile kahle. Emva nje umsebenzi lo wenziwe ukujikijela wathi uphithana kancane ngekhanda mbijana. Lalela la ngikutshela. Hamba uyisa lezi ngane. Yebo. Original ngikhule naye mina. Engebe bahlonipha abantu. Akafani nalo ndodana wakhe uphithelwe ikhanda. Cha baba kodwa lana phela sizolungisa izinto angithi. Sizolungisa la. Ngizolisola icala. Ngaphansi komgomo thizeni kodwa. Oh. Ngizongikhokhela yonke into. Amademesha ami. Ngiphinde ngilungise impahla yami. Kanti imali engingasayitholi njengoba phela ibhizinisi lami limile nje. Awu baba kodwa phela yazi umuntu akanayo lo mali kwamanje lapha. Hayi labantu. Niyabona? Niyabona? Eh? Le ndawo ibigcwala le ndawo le. Eh? Namhlanje ifana namathuna. Abantu bayesaba. Kodwa akasethembi mhlawumbe yobuyela endaweni ekuyiyona. Qhubeka mfana ngilalela. Akuyezwakala baba noma mhlawumbe into esingayizama la ngoba ngisana nokuthola itoho mina. Kuyothi mase ngiholile mase ngiyakhokha ke indaba zo damage lana. Yazi ke ushentshe nje. Usuyothi mhla usuholile ke mfana ke nami ke ngimkhiphe uSabelo. Otherwise uzobolela ejele. Hayi cha baba okungcono ushisa ngicela sidayise imoto yaSabelo udayise amaphathi udayise amaphathi hayi. Angikhulumi besimanje. Angisaseke izothiwa into nje. Sabelo mfana wami. Ngizama ngayo yonke indlela ukuthi uphume la ejele. Kakade ngikhuluma nalamadoda engangisebenza nawo kudala phansi kombutho wamaphoyisa. Kahle hle umuntu osebenza ngempela njengamanje uLalitha. Futhi uthi ngeke aze aphumule wena usala ejele. Hleli lapha emzini wakho kahle wena. Lalo mashidi nantofo nendodana yakho kodwa uthi uzobheka mina kube nginxe nje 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 ingenxa yakho baba uSibizo. Hayi bo Sabelo. Ngenxa yonke. Wena uThemba ushukela nogogo ngenxa yenu ukuthi mina ngilala njengamanje. Sabelo hayi angitshali. So ngifuna ukuza. Ufuna ungiqambela amanga? Baba uba ungiqambelanga amanga ngabamotama ngishayisanga mina. Ngaba ngikho la njengamanje uma wena. Masabelo mina bengenza konke mfana wami ukuthi ngikuvikele. Ngilalela Sabelo. Sabelo. Mina bengivikela wena mfana wami. Bona isilima ubona mina. Bona isilima ubona mina baba uSibisi. Ungenza ngoba nakho mina ngiyisiphukuphuku mina. Baba uSibisi ngizokuthemba wena. Ngithembe. Ngokuthemba baba uSibisi usufana nomuntu owubaba lapha kumina kodwa ngokumusha kwakho lokho ngithi ngoba ngenzani mina. Ngoba philile lo muntu. Sabelo, Sabelo, ngizokutshela ubaba, Sabelo. Ngizomtshela ubaba ukuthi wena uzama ukumosha impilo yendodana yakho. Ngizomtshela ubaba. Thula, angifuni ukwalo ukhuluma nami, ukhuluma nami. Ngiqobe namanga, ngiqobe namanga, ngiqobe namanga baba uSibisi. Thembi! Hayibo, maJoni, uzosuyise phela isicapha. Hayibo. Kwathi niphuma emngcwabeni nje nina nobabili yini? Lisho liphinde, uxole. Siphuma lapha, bapondo. Afuna ulisula icala. Uthi ngaphandle mawuthi somfumbathisa. Ngisho into engicabanga nje, ngicabanga ukuthi sivele siboleke imali kubaBenson. Hayi ngeke sithanda sami ubopha amafosi laba ngiboni nje kuyicebo eliphusile lelo. Azinjani ke shukela sisithatha le mali lapha la wathi ayikho indawo esangithola kuyo imali. Yazi nesingayenza Thembi. Mhlawumbe ungadayisa ezinye zezingubo zakho lezi ezibizayo. Ngizobe sengiyanezezela ke nami ngeenwele zami. Ngathi uyakhuluma ke yazi Maxolo. Ngizokusiza ke futhi sifake nje yonke into. Sifake yonke into online. Yini manje? Ay ay ay. Xolani. Siphola. Kuhleke ngoba uMr no Mrs Smith bakhona la. Kunodaba ekufanele sililungise. Udaba lani? Udaba lani lelo? La lento le engenziwe wena uSabelo. Uyabona ukuthi ngilimele kanjani? Ukwenzeni? Ukwenzeni uSabelo? uSabelo ushayisa ubafu ngemonto. Ubafu uyaqoleka 30 minutes. Kuleyo mzuzu bengisa ubafu sekhahlela ibhakede. Angisakwazi kwakunyakaza, ngikwazi kwakuphefumula. Ngilimele ngisho amadlebe afile nje, afile nje. Sale kangaka ubafakela usamadada obaba mkhulu ngenxa kaSabelo. Ayi ayi akwazi nephutha abantu ade bekhona njengozini bayasho bathi ayikho umuntu olimale kule nkosi. Themba ucathi ngihleli la ngoba ngiyathanda mina. Cathi ngiyadlala mina. Cishe wangibulala uSabelo. Hayi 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 kulungile bafa. Ngiyacela nje sihlisa amaphaphu mbijana. Bengizothanda nje ukuxolisa mina, ngixolisele nankosikazi wami phinde ngixolisele noSibari, siyaxolisa nje kakhulu. Uyaxolisa? Ngicela uthathe lelo xolo lakho uligcine ngakuwena. Mina ngicela nje imali. Ngicela nje isinxephezelo semali. Kungenjalo ngiyovula icala. Ayi cha Xolani, Xolani awukwazi ukuvula icala, ngiyacela ngeke uzukwazi ukuvula icala. Angikwazi? Siphola. Asa, futhula ubheke. Xolani noSiphola. uSabelo usibari wenu bakithi ubaba kaJoni sifana nomndeni akoni kahleni. Sibali. Sibali. Usibari. Sibali. Sibali kababa. Wayishadisa wena ekhaya? Wazibolekisa? Wakhisha uba ekhaya? Uzokuthina nobabili? Sigoduke. Njengamanje usuke wena usuke wena nje umdala ubala wena. Umdala ubala nje. Shona malanga ekhaya ubheke thina. Khonto ngicela ungisize ngayo. Ngilalela. I-DNA test. Phoyisa. Sikhiphe la. Hey baba, sikwazi awukwazi ukuhlalisana lo. Hey hey, akhuluma oyedwa ngesikhathi. Hey baphoyisa, nomuntu lokho nje usuku bonke ubhizi ukuthi bamqambela amanga. Bayidlala ngama-thina shots, badansa.